ngicela ungihlebelake. Sihleli soba u-2, umuntu wakho akasekho. Kuhleli nami kuphela la. Yeah. Into engifisa ukuyazi ukuthi lokho ebengixoxisana nakho, okay, ungakafiki uke wathi uthole ngomngani wakho ukuthi unogcabo kwi-private part, yonto angitshele yona yena leyo. So ngiyacela nje ungitshele nje ukuthi is it true noma mhlambe ubezakhela nje story. Ngiyazi ukuthi unamahloni but sikhuluma soba u-2 mos. Ayekho omunye umuntu la sizoba u-2. Ngiyacela bandla bhuti ushiye kancane. Mhlawumbe ngiyakwazi ukungiphendula. Awungihlebele. Yeah, it's true. Okay. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. Igama lami nginguStufuzo Dlangamandla Zulu. Umngwenya konke Msovukazi Mvuleni. Intokazi zalama Mkhize. Namhlanje ke ngivakashela ubhuti wami othi usafisa ukubuyelana nemama lakhe nophesini wakhe ngoba nakho samthanda kodwa ke uzosilandisa kabanzi la beqala hlangana khona indlela bebephathele ngayo ku relationship yabo asichazena nokuthi bahlukaniswa yini yakhe nje leyo nto sizoyibona ekuhambeni kwesikhathi. So ke asike sibone ukuthi ingabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Yebo, sawubona sizwa njani? Ngiyaphila. Ubhuti wabayi sibonga. Awunzimande. Nzimande. Yebo. Lithini igama lakho lobunsizwa? Hayi, igama lomsiza ngibiza uSabelo nje. Sabelo. Yeah. Igama labazali? Yeah, igama labazali. Okay, ubuya kuphi? Uzalelwe kuphi? Ngizalelwe Lindelani. Wakhulela khona. Lindelani. Oh, okay. Akuphi emakhaya wakho? Le Matatera. Oh. All right. So ke mhlambe nahlangana kuphi nje nophesini wakho ungichazele kwakuphi unyaka and nihlangana kanjani? Futhi naphathana kanjani ubudlelwano benu busanda kuqala? Oh, siswami into engayisho nje hayi. Yena untombazane igama lakhe uWanele Mkhwanasi. Okay. So kuhlana kwami naye ngahlala naye ngangisemsebenzini ngahlahle mina ngo-2018 ngisemsebenzini Gateway. So naye ngiyambona edlula ephuma emsebenzini. Vele ngangekho busy ngalo sikhathi leso khona emsebenzini. So ngabe ngathi uthi ngekuyona intombi esengiyibona manje enhle kanje. Okay. Hayi, imloyo. Kushi ngakena ngibalela belungu khona. Balela belungu khona la. Hayi. Mangifaka yena untombazane bengichaza isimali sakhona nje. Okay, unesibale esihle. Hayi. Unjani intokazi lo? Mhlawumbe ngabe mude mfishane isidudle silenda mpofu umnyama unjani nje? Slender nje samakhathalog delana studio halls. Mpofu muhle nje muhle. Yabo. Okay. Mangicabanga yena nje ish. Kuthi phuphu. Izo yakhe ithi gugu. Shawa lo vali. Kodwa ke ish. Hayi ngekena ayishuthi ngithole inamba zakhe yabo sikwazi ukukhuluma ku WhatsApp. Nje ngobele ngisafuna ngibuyele emsebenzini phela ngitshontshile. Hayi angingeze inamba sesi hayi. Ngibuyele emsebenzini yabo. Xoxa ku WhatsApp be right sihlale sokuthi sobonana nini kanjani. Iyahlangana nje izinkulumo. Ayahlangana inkulumo eyahlangana nje kamnandi. So wasijole nawe sese kubemnandi yabo sekhiphe uma date yonke lento le. Into bemnandi nje siqala ukujola yabo. Anginangane yabona nje abantu abaloyal to each other. Okay. So into yadala ukuthi mina naye sihlukane. Ngivele ngiyisheshise nje lento le ngelahlona khona because yabo. Yes. Yadala ukuthi sihlukane. So manje ngoba nje ngisho nje lo muntu angimthandi. Manje ngingazi noma ngimthandela ubuyena o mhlambe ilezi zinto vele asezenza yabo. Because kwakhona izinto ezenza. Yeah, ngabe ngabona izinto engiyazizwa kahle because thiwa seganga yabo izinto lezi engasile nje. Uzwa ngobani? Umngane wakhe phela yena lo ntombazane. Oh, uyakwazi ukuxhumana nomngane wakhe? Yeah, abantu bakhe sebaba nokungijwayela nje so ngathi yabo. Yena ubezizwa kanjani ngokuthi ube ujwayelane nabangani bakhe? Not la mhlawumbe sasijwayele ngalo ndlela siclose kodwa nje mawunazi inamba zabo. Yeah, nginginazi inamba zabo. Yena abangani bakho ukhona umngane wakhe onenamba yakhe yena?
umngane wami unenamba yakhe. Yes, abakhulumayo naye. Ngingazi-ke lapho sisi wami kodwa phela mina anginankinga, mina ngi-very open. Okay. Ngi-very open. Manje ukutshela ukuthini kumngane wakhe kwenzakalani? So umngane wakhe wangitshela ukuthi hayi Sabelo, lo muntu wakho lo kade hambile Lothinjana enyangeni, so unocatsho la ezansi into esitheni sangasese. Yabo. Oh, okay. Hayi ngiqale ngamkhola lo muntu uthi hayibo usatha lo into ejuleka ngakho. Hey. It's all right, uthi yazini singiqale ngamkhola nje, angingamkhola futhi esayisho lento ngithi ngifuna ukuyibonela mina mathupha yabo. So umunye uday ngimbize endlini afike ngijilele naye asikahlukani lapha yabo. Ngihlalele naye, so ngoba sibhorekele semina yabo sihlale nje naye ngithi hayi phepho wami uthi kushefe phela yabo, nami sengifuna ukubona phela. Okay. Angithi hayi ufuna ukumphenya ke manje. Hayi yabona nje. Hayi ngithi hayibo kunomuqa nje lapha yani kuthe hayi ngimbuza hayibo phepho wami kwenze njani la, angigele ayili angangitshela ukuthi impendulo eqondile, angibe ngibone ukuthi hayi ingcabo lesi. Oh, okay. Ingcabo lesi na kanjani lento adisho umngane wakhe iyona le Iqiniso. yabo. Futhi nami ngibuye imbhejezane yabo ngivele ngibe nolaka ukucaca ukuthi hayi, so mina na ukucaca ukuthi hayi into yethu nje fanele iphele nje right now cause wena wakwata ngavele ngakwata nje ngacaca ukuthi into yethu iyaphela nje nyanya. Manje umngane wayekutshelela ukuthi yenza kanjani? Mhlawumbe wayefuna vele ukuthi nihlukane. Mhlawumbe inhloso zakhe ngiyubaza abantu kodwa vele nami ngathini inhloso ngangazazi kahle umngane ukuthi uhloseni because vele nami ngakazi ngikhombise nje mhlawumbe interested kuyena or something yabo. Mina umuntu angifocus kuyena yena umuntu wami lo. Manje umuntu wakho kusho ushona le afuna ukuchaza lo adwi umuqa lo lapho ukuthi owani kwase kwenzakalani endlini. Hayi phela kwaba nomsindo ovukayo khona lapho ngaleso sikhathi leso. Umsindo mawuvuka ke nami ngivele ngithi ngithatha ngale ngqondo yami le. Ngicasuke ucaca ukuthi hayi sengiyahamba la ngiphume ngiyihambele. Yes. Ngitshela lento yami naye ayiphele nje straight. Because kuyacaca ukuthi yena ungiprepare ngale ndlela zakhe lezi zesintu. Mhlawumbe ngithanda genuine yabo lento le. So and wena ngaleso sikhathi kwenzakalani kuwena mhlambe oyinotisayo ngawe ehlukile? Ngoba phela uwena ongena lapha esibayeni and uyafica kukhona izinto ongayi-understand kahle. Eqaleni ngaqala nje like yabo njenjwayele kuyifanela nje. So after sihlukene kwakhona lento le ukuthi yabo bengikhumbula engqondweni yami kodwa manje vele nami nginazo ezinye intombi, ngiyayithola ezinye intombi yabo. Kodwa manje nazo lezi intombi lezi kufanele ukuthi nje akusakuso abantu nje cause ayikho nje into interesting ngibone esiyenzeka. Uma ngibone mumbi or sekusabuya khona vele ngibhedele yonke nje lento le ngomnqondo yami isivele yabuya le kuyena lo muntu. So noma kuthiwa unentombi uyibona nje iyiqoqo nje wena ufuna lo yamuntu wakho. Manje sengifuna yena lo yamuntu lo yani. Angazi noma izona izinto zakho kodwa futhi noma kuthiwa izona isifani mina sengiyazi ukuthi ngifunani. Wena ufuna yena lo yamuntu lo. Ngoba ngikwazi ukuphila phandle kwakhe kuyacaca ngidinga yena. Nesikhathi singanani nahlukana? Mhlambe suphelile 4 weeks inyanga. Oh inyanga. Mawukazi umlandelise nje umlandelele ngama calls mhlawumbe ubheke noma ama text. Ngicene 1 week ago ngifonela nje because yabo ila sengirealize khona ukuthi hayi indaba nje mangithola intombi mina vele kwenzeka kanje ikuba ngathi nje useless vele ibe yimbi phambi kwami yonke lento le ngayizwa ngishukuza nje mama senze icontent ekamereni yabo. Ngoba ingqondo yami ihlezi icabanga yena lo muntu. So ufuna ukubuyelana naye ngesimanga sokuthi ke usamthanda usafuna ukuba naye and kade usho manje ukuthi noma ngakuthiwa ke into eyenza ukuthi ngimkhumbule izona lezi zinto azenzile fine kulungile wena ufuna yena. Ngifuna yena. What if uthi yena mfethu mina ngi-right manje indlela okwenzeka ngayo sigcinana endlini angibanga happy so angisayidingi into nawe phakathi ngisharp kakhulu. Yabo lokho kuyiphula ngempela inhliziyo yami, kuyiphula ngempela inhliziyo yami because ngiyamfuna lo muntu lwana, angikwazi ukuphila phandle kwakhe. Yabo nje ngisho nje sisi wami uyena umuntu engibonayo kusasa lami naye. Angisakwazi ukuphila phandle kwakhe.
noma kuthiwa ngiyalala ngicabanga yena, ngiyavuka ngicabanga yena, ngiyadla ngicabanga yena, ngiyenzani ntoni duma yena engqondweni. So manje vele kuzongiphatha kabi lokho ngibhula inhliziyo. Kodwa ngikulungele ukufesana nalo ma-consequences lo ngibona ukuthi mhlambe into yethu sangakwazi ukurebuildeka futhi again. Yabo sibone mhlambe nayo lento le yakhe uyikwebha nje la uyifaka imicabo nje la ukuthi mhlambe singalungisa kanjani. Okay. Ithi ngimlande ke uzikhulumele naye. No rest so. Kusanele. Siphinde sinamukele futhi babukeli be-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi i-Love Back. So ke usivumile usasijoyine and angazi noma sokhona ukuwina noma cha kodwa ke asike sibone ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Besabona sisenjani? Ngiyaphila. Uma balohleli naye. Mamkhwanazi ukwanele igama. Oh okay. Ubuya uphi ukuhlala? Ukuhlala ngisoke eMlazi, ngihlala eMlazi. Ukhulele khona vele eMlazi. Yebo ngikholela khona eMlazi. Oh, uyamazi ubhuti ehlala eceleni kwami? Yebo ngiyamazi uSabelo. Ngiyajabula nje ukumbona. Angazi angijabulile at the same time angikho sad angazi. Why usho kanjani? Last time sigcina ukubonana kwakungekho kuhle. Saba ne fight between mina naye kwaba ne misunderstanding. And anilungisanga. Azange silungise. Okay. So njengoba ula ucelile ukuthi asimbizele wena khona ezokhona ukuthi akhulumisane nje nawe ubuso nobuso. Yes unayo inamba yakho, uyakhona ukutexta ushilo wathi use neviki egcinile ukukufonela kodwa ubefisa nje ukuthi akukhulumisane nawe nje ngesineke sakhe sonke ekubona sihleli kanje. So ngiyacela umuntu isikhathi sakho umlaleli usikahle kahle ubize lena. Ngiyacela. Ngiyakulungela ngakhuluma. Ngiyabonga. Ungakhulumisana naye. Mamkhwanazi. Yebo. Uyaphila? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila, ngisakwazi. Angikhona. Right kodwa. Yeah, ngi-right. Okay. Hey. Mkhwanazi, lethe nje la ku Black Lives. Enxa ukuthi ngakhumbula isimo sami. Yazi izinto ayibanga izinto sigcina ubonana but ngikhumbula. Hey, umhlolo. Ngiyakhumbula. Yes. Emva kwayo yonke into eyenzakala between mina nawe. Hayi lonke nje icela sithathe sikube eceleni manje sicela focus nje inqubeleni phambili. Because manje ngiyadinga impilweni yami. Angikwazi nokulala, angikwazi nokudla. Nasemsebenzini ngisakwazi nokufocus, uhlezi la engqondweni yami. So sina something ecela kuwe ngicela ungibuyise back. Ngivusele uthando lwethu kabusha. Sibone ukuthi into sithatha sibekele. Kodwa kulokhu ngathi singalise emshadweni. Ngifuna ukushada. Sabelo wena wangishiya. Wahlukana nami wangixosha endlini yakho kabuhlungu, wangixosha eSoweto. Sekusuka wachitha eroundini la uhlala khona. Ngezwe ukuthi unentombazana. Wangangichithela nentombazana eyodwa. Waphinde wachitha nenye intombazana esibili. Yo. Kodwa bonke labo bantu abafani nini? Abawena. Yazi khona amaphutha ngiwenzile. Nento engaxosha ngendlela yami, ngondlela ngofana khiphe ngixosha ngathi mhlambe uJPS usuphelelwe itest. Ngiyaxolisa ngalokho engakwenza. But nje ngicela isithuba lesibili bekwami silungisa izinto zethu, sakho umuzi wethu. Ngiyasiza nje ngivuse ikhaya lapha. Hayi ngiyayizwa lento eshoyo Sabelo. Ngiyayizwa kodwa kumina ngiyasaba, ngihate into ongenze yona. Akukho lula ngalendlela wena osho ngayo because awuhlukananga nami kuphela. Wangizwisa ubuhlungu ukuhlukana nami. Waphinde wenza izinto phambi komphakathi ngikhona. Ngiyasizwa isicelo sakho kodwa ngisazocabanga ngaso. Usamthanda kodwa ke yena ke. Ngikuphoqa ukuthi ubuyelane naye manje ngoba usushilo ukuthi uzocabanga but ngifuna ukuchecka nje ukuthi mhlambe lusakhona yini ke kwalona nje uthando. Yena ukumthanda ngisamthanda because mina bengakoqhubeki namuntu bengako move on nempilo even though yena bengimbone senentombakanazo bokungizwisa ubuhlungu lokho ngimbona. Okay. Manje njengoba uthi ubungaka move on ubusahlalele ngethemba lokuthi one day uyobuya
noma ubuhleli nje wazi ukuthi okay mhlambe ngenzeka omunye umjide ngimbone mhlambe angithandi? Benginakho lokho cause bengingakaboni umuntu engi-interested kuyena. Benginokumcabanga ngihalela ukuthi ngenzeka abuye. Okay. Kodwa ngiyasaba kwamanje ukuthi sasiqhubeke la sigcine khona. Ngeke ngithi ngisazocabanga. Okay, no kulungile. Uzizwa kanjani ukuthi athi usazocabanga? And ngicela ukukhumbula ukuthi uthi ubehleli nakho ukuthi one day ngenzeka ukuthi wena uphinde ubuye. So ubuyile-ke. Ufila kanjani nje mathi usazocabanga? Hayi lokhu kuyangijabulisa. Ngizithemba kahle kahle. Okay. Because yabona vele usangithanda. Kuyona Okay. ngithanda. Shuthi siyayibona lento kodwa kuyikona ukuthi hayi manje. Senqoba le mpilo. Ukuthi manje kufanele ngibe nesineke nami. Sithando sami lesi angibona umhle njani. Andimu. Ngikhonazi madoda. Hayi ngiyakubongela bafo. Ngiyazi ukuthi mase kwenzekile-ke athi okay kulungile asiphinde sizame futhi. Ngiyacela abantu ukuthi umphathe kahle ungabuyisi izinto zakudala. Kuba ukuthi nje senibabele phambili nilungise relationship yenu. Kodwa iyodwa into efase selungise. Fast nje siqale nje ngayo. Okay. Okay. Cha kuliyani. Yabona nje lokho. Kodwa ngeke ngibone tembusile neva nophathi ngiyothandela ngikhona. Ngiyamthanda. Ngiyabonga kakhulu bafo. Ngicela uphume nayo bafo. Ngicela ungihlebelake. Sihlezi soba u2 umuntu wakho akasekho. Kuhleli nami kuphela la. Yeah. Into engifisa ukuyazi ukuthi lokho ebengixoxisana nakho okay ungakafiki uke wathi uthole ngomngani wakho ukuthi unogcabo kwi-private part yonke angitshele yona yena leyo. So ngiyacela nje ungitshele nje ukuthi is it true noma mhlambe ubezakhela nje story? Ngiyazi ukuthi unamahloni but sikhuluma soba u2 mos. Ayekho omunye umuntu la sizoba u2. Ngiyacela bandle bhuti ushiye kancane. Mhlawumbe ngiyakwazi ukungiphendula. Awungihlebele. Yeah, it's true. Okay. Kusho ukuthi unomngani wami engizwana naye. So like wangitshela ukuthi kunomama oyinyanga. Wazi ukusiza ama-couples ukuthi umuntu akakuthande angasuki kuwena. Okay. Yeah. So shuthi ngaba interested. Sahamba saya kulo mama basinikeza ingcabo ukuthi khona ukuzokwenza la. Kusisi ngaphansi. Yes. Kwintombazana. Yebo, kwintombazana. So awuyenzanga umuntu wesilisa lento uyenze umama. Ngingezwe kumama yebo. Okay. So mhlambe njengoba ebuyile manje ke efuna i-love back. Ungenzeka ukuthi mhlambe ubizwa ikona lokho. Yeah, Kungenzeka ne? kungenzeka. Okay. Kusibiswa yona because ingcabo ngangiyenza ukuthi ngingahlukani naye. Because ngangimthanda ngenzela ukuthi lokhu ukuthi ubheke mina ngedwa unake mina. Yeah. So lo mngani wakho ke okucebile sekuzokwenzakala kanjani ke manje? Saseqhubeka ngobudlelwano bakho naye noma nje ongeke uphinde umthembe futhi awusamdingi naseduze kwakho ke? Lutho angisamcabanga inhlobo. Usu right uyena. I-right uyena. Cause na kona indaba zeyingcabo ngangizwe ngayo. Okay, manje usiyakudayisa. Yebo. Angimcabangi nje. Akwenzeka silungisa izinto sibuyelana noSabelo. Ngicabanga ukuthi ngikhathe off indaba yabangani. Yes, ufocus ekusabelo. Yeah. Ngiyazi kunosisi bethu la abathi mhlambe ngenzeka ukuthi bayifisa izinto ezinjalo nabo ukusekela ama relationship wabo badinga lokho. Mhlambe ungase usiyalele umama ungamusho manje ukuthi umama oba. Mhlambe ungakwazi usinikeza inamba yakhe off camera singayimemezi abantu bayizwe. Kothi
laba abanenamba yaka Black Life basifonele mekuwukuthi bayayidinga ubashiyele inamba, ungakwazi ukusishiyela inamba yemama lo enyanga. Yeah, inamba ngingayishiya nama-direction ukuthi umama utholakala kephi wakephi. Okay. Yeah. No, ngiyabonga kakhulu. Bengifuna ukuthi nje sicacise leyo ndawo because bakhona abantu ababuka le video uthola ukuthi bayafisa ukuthi hayi lento le inobungozi nanana kodwa ngiyayidinga. Because highlighting kule nto osho ukuthi inobungozi mina the time isixabana noSabelo ngibonile ukuthi inobungozi because njengamanje noma ngisho ukuthi ngiyathanda ukuthi abuye empilweni yami kodwa angazi noma usokusebenza lento engayihambela because the time isixabana wacishe wangilimaza kakhulu. Yona ngisho ngithi inobungozi kodwa masilungisa izinto ngiyafisa kube ukuthi iyaphuma lento angazi ngizoyikhipha kanjani mina egazini kube genuine labo ngiyethanda iqala ukungibona abantu emakhaya ngabatshela ukuthi yinhle lento yimbi kodwa inobungozi. Ngiyabonga kakhulu nje ngiyabonga kakhulu and ngiyazi ukuthi mhlawumbe kuzohamba isikhathi ngilungisa izinto zenu nibe razi sithi uthe usafuna ucabanga ngale ndaba le. So ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho. Mbuka lapha ekhaya angazi nizwelile nani bafethu kodwa bafazi niyongibonga ngani ngoba ngiyanicelela izinto zenu. Ngiyazi ukuthi ukhona lo yedwa ozovela athi hayi no Stofuza uyibuzela yena Nkosi yami. Uma bengayibuzela mina bengingabuza kanjani sishutha ngoba bengingambiza nje eceleni ngizibuzele ngingedwa. Ngibuzela nini la mina Nkosi yami ngijadile ngithathe kwandlela manje ngisase umuntu wamtholo. So ke inamba ukuthi niyayidinga inamba yenyanga ewumama lo osiza ngalezi zinto zabantu besifazane mekuthi nawe ukhona la ufisa ukuhlanganisa khona ububanise i-relationship yakho sizokunikeza mase usi-email kulo email address oyibona lapho escreenini uzoyithola na kanjani. Ungakhohlwa usubscribe ulike ushare mina ngiyithanda kakhulu. Ungakhohlwa ukuthi ushilo asikunobungozi kodwa mawuthi wena yes kunobungozi impela ngiyavuma kodwa lo muntu ngiyamthanda Nkosi yami ngiyenza nanoma yini that's fine. Ngiyanixwayisa kodwa futhi mekuthi niyakudinga lokho ayikithi asikwazi ukunidecide ukuthi impilo niphile kanjani. So ke bye. Is the Black Life TV.